Coco. Hello, right. Sharp wena. Sharp. Ngangithola unkayisi. Akekho. Uthoza lana? Yeah, uthi ngizomthola la. Akazange. Sure. Mesh na kofa. Alexander Nengano Pacifica. Ngitena kufa. Okay. Suke mabhozeni mongazi ukuthi uzeleni. Mina ekasilamu sangafela usheleni. Yile ntwana ezasekhasi mfethu eziblome emakhoneni usangajola nalomntana ujike uzibuza umsheleleni. Suke mabhozeni mongazi ukuthi Siza. Okay, yasibe abangani. Maybe. Abangani. Mara obvious uzongichecka every day, right? Yeah. Yeah. Uzongipha isikhathi sami. Yeah, ngizokunika. Angathi awukho sure yini? Ngizokunika, yeah, ngisho. Okay, ngizokunika ke. Uzwisa. Uma ungasiphatha kahle nawe. Mangaziphatha kahle. Nawe phela ningachiphi phambi kwami. Okay. Gogo. Ish, abantu apima. Oh, Asodilelo. Gogo. kena. Hola. Sure, sir. How? Like you got? I'm not in town, sir. I mean, I'm doing mom. Yini So, manje? see you kesha. Bona. Sharp. Mona ngazwa la na yi. Mina muswitse wavaya wena. Hey. Vaya uyesota. Wetsa etsing. Yona to go yetse story ke se wena. Fini. Mo le di sa bala la. Ene matlamele kube busy no sir. Ngwana o kena so di busy mfethu. Busy. Ke na so bi. Mina ke busy swana. Swana ke a utlwa tona. Ish. Eno ke na hana le ne batla ke jige gara ka tu. Ene ngwana o ne a sa tlotswa no mfethu. Ish. Ene kena so o batla mjita ona nkanyiso. Ene ayibona ntwana ekhaya. Awusoyiboni kanti wena. Next mfela ka ibona ntantwani. Awayibona fanda. Next. Ayiwandile va. Once see that thing about kids you get fela no ha ke ka shoko. Akuna na khutlela fele wa no busy nyana wa. Ish mfethu ke busy abhlubu. Yes. Boy no ke batla o clean swari. Ish mfethu. Talutsile o le clean yika dona liyo swari. Fanda ga ke. Ke Wanthola. ona le o. Ish mfethu. Enutsile mfethu aqeda itlamele sharp around body mole ene magogo batla pa PlayStation. Wayinana nje. Enda kibathi emna kayichaka yena. Why? Mfethu ke tlwaetse mthu. O se go. Mna ke tlwaetse. Thotsenya. Ha feel fit. Awatsa so tshwedisa. We fela ke sharp around yabona. Ya, na se ka cheka ka go 5 da. Awuna stress, awuna stress. Ai, fais la mati, va tawahi. Hayibo so yaklina. Sengiyaklina manje. Mara Ngicela clean. ukuphatha umngani wakho hle. Ngikline Wasila njani? ngicela umkhathe sihambe ngikline. Mara yakuthanda wena. Wena yakuthanda ayibikaza bona sibona kanjani. Ayavila. Uyahlupha naye. Hey. Uyahlupha. Uchayele bayi. Futhi iqwele bhari iya. Nateng futhi. Na tlo gona so. Re isotile out. Go gona. Na tla shapela fatshe. Yeah. Malo nesikapaiza. If le wena le bopaize. Mfethu. And o tlo bua hampe ka eng? O tlo gona. Yeah. Ni. Ha nako se le shwa.
Oh God, his teammates. Kulela lifu shwalani haitwala Akele ntuweleng kilo bona ratolaka Mohala dite hakwelaka Maikutlo aka sitabeti Moya wona ukhina kiti Umusehla usethuwe Tuhopola le rako All I need happy baby I just wanna know Hakiro beti usibu ikele iritsulu akamatlo All I need happy baby I just wanna know Shoot kahle bafethu ngoba le bayenzela Ngithanga yenzo ngoba kubo banemali wena nanga angayenzi uyasibhekela akubhekele and enye into mfethu ayenzi into ayenza enye into mfethu lo mani sonke nani yacaba mfethu inkantolo phela kanti manje sithi inkantolo besithini besivula sonke ngoba sicaka ukuthi hayi nomfethu uzosisupply grand and esivumeleke ukuthi asitekisani ini amade oyenza ngakhona mfethu umntwana mfethu ayimfuni yabo makafe angeke ngikompete nontwana yabo mfethu angeke ngikompete nontwana maka into engicaba ukuthi ale media mfethu angeke ilunge la yangithola maka nakhona mayibukelo uyazi ukuthi usishaye ngani yabo mfethu vele hayi maka maybe ngiyampinya man inkanti ayale team ngale nkantolo encane team hayi bafethu ayiphethe team phela le ntika operation Ngokuploma ngicela sokukhuluma inkantolo yethu kanje bafethu yini bafethu yekeni bafethu abantu abanemali yekeni nje yini ufuna ukusibhala ikholi njengoba usibuza ukuthi shota ngamateksi why ningashout ikhodi asithengele ke bafethu yini yankhe umafana yankhe kathi ya abantwana sengabe yasikhisisi afuthi nodlala ama PlayStation angeke ngiseza ithini liyashisa hayi linane afethu lo muntu ba awuzositshela yazi lona advantage bona mayitshela ngama-drinks lebethanda ukuthiza oh my money man mina manje ushaye show off man yabo umata mfethu angayenzi lento ayenzayo ngoba kubo kunemali wena unamali ifuna ukubhekisa ngami yabona manje ifuna ukubaselani mata angayenzi uthola abantu abasengathi Ngangena killings. oh nice abafethu abengimtshelile ukuthi alo mntama ngicane ngishayani ngomshishi ke bafethu sabona Mfethu yabo. azophinda ibonani yaqaba musana amajita wabo abafethu inkantolo kanti Alright. ungangibuza ukuthi Hayibo, ufuna ukuthini manje? ungangibuza ukuthi yini ungangibambi manje hayi yini lento lethaba ngitshela Yini manje? ungazi ukuthi yini Yazi yaqaba bengihambile ngiyakufuna lapha. buyongifuna umkamuso ngoba uyacaba banemali yabo ama wena uyathanda ukubhekisana Hawu manje kwenzakalani? uyathanda Ufuna futhi khona. lento yakho nomkamuso ngiyithanda into uyacaba yini mfethu awusangithandi ne Ngiyakuthanda. awusangithandi ungathi ngithanda umthandayo ngithanda uhlala ubhekisa ngesimo sami nokukamuso Mina ngiyenzeni ngoba bengiyakufuna. uyongifuna Bengiyakufuna. uthabe uyasho ngitholelana akelekisile nama-drinks oyimbi yangishashana into niyamthanda Okay, lalela behleli. athi bengihleli kunobani Bese nomunye umama kanje. nomunye umama benenzani lapha ngihleli kuphela wena udlala ngapho Ngiyaqolisa ke. Hawu. ungangibambi yazi impela yazi bengisicabanga ukuthi uqhubeka nobukamuso yabo kumele uthole nobukamuso nami friendship yami nobukamuso vele iphela ngoba obviously ngiyisilima or i-advantage or ukuthi mina anginabazali anginabazali akunamali ngifela ukuthi ngihlale emkhukhwini ngihlale ezintweni ezikulu ungangibambi ayi ngiyisilima mina bheka uJohn ngithole ubukamuso wakho yabo
Makabheki sengikupha yena ngithi sengikupha yena. Maka benyokufuna. Awungathi kungifuna. Benyokufuna. Sengizosala Ngijwayele ukukuthola khona. Kaphe ngimamele. Yabo sowuzangiphelele songena naselomeni noma ngikhuluma. Mina bengiwe ngibe. Njoba lombhamo somfethu. Nami ngiphushe ngiphande ngiziphandele ngigcine ngiziphakamele yabo. Ngibonge ukuthi impilo ingibeka kuyo. So futhi. Nami ngelinye ilanga ngizogcina nginemali. Ngicanga ukuthi sizokhula sonke maka songibonisile ukuthi umuntu. Sokhula sonke. Ngeke lento lengeke isayenzeka sithathe i-cheeseball lapho mhlawumbe Angimfuni, ngifuna wena. ungangibambi angithi uyamthanda ungangibambi Angimthandi. awumthandi ini Angimthandi. yini thanda yabo vika ngingiphendule asibele siye yabo nonithandela nomuntu wakho ivele phela kanjani ubungani kuphele sogcine sibone yabo mfethu songavaya ke Uyangixosha. ngixoxe songavaya ungishiye nomkhukhu wakithi bashilo bathi thina ngithi songavasho ukuthi into enonke isikhuluma abanye lapha yanithi Maka bele. songavaya ngisafuna ukuzwa nini songavaya